Umculi kaMaskandi usemkantshubomvu endimeni yomculo kaMaskandi uSmirnoff Gumede ushawe ngenduku zakhe wavika isiNgisi balishaya ikhanda zakhala. Mangikhuluma ngenduku kaSmirnoff ngikhuluma ngokulingisela abantu. Yakhumbula ngonyaka wedlule ulingisele abantu abaningi abadumile futhi ubebalingisela ngqo ebakhiphe njengoba benjalo. UKhuzani Dlamlenze mfowakaBhongozi uvele wayifaka zonke ezimbanjweni nasekhanda likaSmirnoff wamlingisela especially my performer wamkhipha njengoba enjalo. Uzokhumbula leli temu elithi siqale liyagqilaza lento lavuzwa uye uSmirnoff ngenkathi elingisela ubaba uDr 3Second. Kulonyaka singaye uzokhumbula uKhuzani akusiyena oqala omqalile kulonyaka. Ukhona omunye omqalile ku TikTok njengoba sokuKhuzani njengamanje. Bayangihleka la. Mina ngicela ungaba naye. Bayangihleka la. Mina ngicela ungaba naye.